uNkulunkulu engathi ngakulonda ekubusise sizoloku siqolisile njalo kulabantu sicela nabo ukuthi bengafoni ekseni kakhulu ngoba kuyaloku bayanda abantu abafona ngo3 ngo5 ngo2 ekseni bafona ngo12 ebusuku abantu bafona ngo11 ebusuku so sicela ngane ukuthi ningakwenzi lokho ngiyacela ngomoya nje ophansi ngokusehlisa ukuthi at least isikhathi esifanele engicathi si right kakhulu sokufona ngo9 ekseni kuya ku6 ntambama after 6 asifonelane ngoba mina nawe sivumelene WhatsApp futhi ungasebenzi nangepartner ngephutha bani bawusenza kakhulu WhatsApp futhi banenkani noma ngibatshela ukuthi bengawusebenzisi bawusenza ngenkani abantu andikungizisa ubhlungu ke lokho nokho yabo mina ngikama upastor ngi channel New Flick yenze kubalekile nje kufanele subscribe like le video le become a member contributor ngaloko ngakwazi ucontribute ngaku channel now uyojabula kakhulu uma ubheka ukuthi channel ikhuliswa wena nanokuthi siyacela ukuthi wabheke konke ama-video esuke siwenzile insuku zonke senza sure ukuthi ikhona i-video esuke ikhona it may not be iphupho onkamkamu kulo but it's something that you can watch and learn from yabo so namhla sibheka la idouble lika unathi Msengana uthi the video still didn't touch uphupha ushaya umuntu ongamazi so besikhuluma ngokuphupha ushaya so it didn't touch ekutheni mawushaya umuntu ongamazi ngisho ukuthini yabo but asikhulume lento yokushaya la ukuthi uphupha ushaya kuyenze uphupha ushaya umuntu asikhulumi ngokulwa uyamshaya lo muntu lo phupha nje ushaya umuntu ephupheni number 1 uma uphupha ushaya umuntu kuuphawu lobuma umazi lowo muntu lungasho amagqubu lungasho nje inzondo noma nje ulaka osuke lukhungethe off olibhekise kulowa muntu lo yabona kodwa 2 iloko kubalekile uphupha ushaya umuntu sithatha njengophawu lobuma lo muntu umazi lo vamile ukuthi lusho ukuthi kumele umqaphele lo muntu kunento engalungile futhi embi ayenzayo number 3 uma uphupha ushaya umuntu kuPaulo buma ungamazi lowo muntu osukumshaya lusho ukuthi uzobhela nomonakalo noma usuku wena uzodala umonakalo nokuthi ungasululaze noma uphathe kabi omunye umuntu kungafanele uma kwenze uphupha ushaya umuntu ongamazi ngiyaphinda kungasho ukuthi usuke uzodala umonakalo wena noma uzolulaza okanye uphathe kabi umuntu kungafanele okungenzeka lo muntu oyobumazi yabona lozomphatha kabi lozomlulaza number 4 uma uphupha futhi ushaya umuntu kuuphawu oluhle uma uhlale empeleni kuuphawu lobuma uhlale ushaya abantu lungasho ukuthi kumele usuku ubuthole abelapha abazokuxoshela isilwane noma nje umoya omubi okukhungethe makunjalo wena kancane uphupha ushaya umuntu kancane ushaya umuntu kancane ungenzeka umuntu osedinga bona nabelaphi bendabuko abazosokwazi bekuxoshela into eyisilwane noma umoya omubi ekukhungethe wena ekugilisa lemkhuba ebusukumulele ilwane ziyamenza umuntu othunyelwe ngezilwane kuyamenza ukuthi alwe noma ehlezi ishaya elwe ebusuku number 5 uma uphupha futhi ushaya umuntu kuupha uma kungumlingano wakho lomshayayo olungasho ukuthi kungenzeka wena umthukuthelele futhi aweneme mhlawumbe ngendlela enza ngayo ngenzeka ushaya upartner wakho ngenzeka ingenxa ukuthi mhlawumbe umthukuthelele noma weneme ngendlela ayiphethe ngayo noma enze ngayo izinto kodwa ke futhi uma uphupha ushaya umuntu uma kuuphawu olubi uma kungumlingano wakho osuke luvamile ukuthi lusho ukuthi ngenzeka isidalwa sakho simthukuthelele lo muntu manje ngoba useqala ukukujolela ungazi futhi ubudlelwano benu bungenzeka bugcine buphelile noma bungabizanga iphumelele kuvamile ukuthi ushaya umuntu ongumlingani wakho kukhomba ukuthi sekanezigwegwe sekanamabatha sekunezinto sokuhamba phuma endleleni yabona sekunezinto angazenzi ngendlela efanele ngenzeka usuyajola noma ngenzeka akasenzi kahle then isidalo sesicala ukucasuka manje siyakukhoma lo muntu kunezinto asaphambana usephambana nokulunga yabona asivale ngokuthi ke uma uphupha futhi ushaya umuntu kuhle uma kuPaulo hluma umehlula lo muntu osukumshaya ngabe uyamazi ngaba umazi
lusho ukunqoba, lusho ukuphumelela phezu kwezitha naphezu kweyithiyo ney'nkinga zakho ohlangabezana nazo empilweni. Siyabonga besibheka ngokushaya. uNkulunkulu akakulonde ekubusise. Siweni